Ndiye khumbula ekhaya, igama nguSiphiwe nguSonkondlo ningixolele ngokukhononda kudala ngingqongqoza. Ngathumela isicelo ngeposi kwacula itshe esizibeni, uma wami akasekho emhlabeni. Ngifundiseni insizwa engizalayo yagcina ukubonakala ngo-1991 April 20 kwakusempondo zankomo ihudula umhlambi wezinja yozingela. Akukho okungilungelayo isikhondlakhondla sosisi singigonile, umama washona ubaba wahamba ngizelwe. Namhlanje ngiyindoda ngisikhulisile ukuba isicoco sikhona ngabe ngimukela indondo. Ngey'nkontlo zami ngihlubudluba okhasini njengozakwethu ontatheli indondo ziyamlandela ugadla kubola izitha ziyamgwacela. Diye nkondlo zami nina ningabazali bami angiyanga esikoleni ngibekeleni isinkwa phezu kwetafula ngidle mina nesizukulwane sami. Nomsindo wephimbo lami uwekezele kamnandi ey'ndlebeni zabalandeli bami inkondlo zami ibani isibani ngifuna kukhanye ey'ndleleni zami. Ngabe ngiguqe ngaphansi kwezimithi uma ngathi ngiyabazi abazali bami ngizwa besho bathi umama wayethi uyangijuqa ngisemncane kwafa yena. Angimazi ngawenyama isidumbu sakhe sasala enkundleni yesigameko umoya wakhe hleze uzulazula ezintabeni okwedlanga phezu kwencuba. Angizikhulisanga ngakhuliswa amaconsi emvula okwengongoni emaqeleni bengafakaza ombalane bengiyiphuphu lebhobhoni esihosheni. Angikwazi ukuthula ngizwakala sengiholobha njengempophoma ngikhule kanzima impilo ingitinyela njengesibonkolo. Nomama wangicoshayo wangincelisa sekufanele angitotobise wangishiya kwelumagada ahlabayo umdali ngicathulise ungibhale encwadini yabazamayo okungenani ngikudumise ngiphume ethimbeni labagangayo. Diye ntombi engizalayo injani nje impilo lapho kwelingafela nkonyane ngiyasokola kwelumagada ahlabayo umlungisi ungumhlephizi umhlephizi ungumlungisi cishe ngazilengisa kunini kodwa impilo ingibhedisa wahamba ungasangiqambanga igama ngosiphiwo uNkulunkulu wangipha isiphiwo sokuba usonkondlo. Bathe ngakhala ifele embelekweni kwambeleka ngiyazi. Nalo wangicoshayo wayingibeletha ngalo leli jezi eselingipitshayo. Ngike ngizwe bethi amathanga ahlanzela abangenamabhodo mina nginamabhodo pho awangihlanzeli ngani? Noma ngife ngizoyihlalela nawe emazulwini. Ke ngiphumule le mpilo engiyiphilayo. Noma ngihamba nginyathela kulo mhlaba baningi abangihlekayo ngesithiwa sengibathuka ngilambile engani indlala ibangulanga. Uyeza nje uzibandlela iy'ngane zomntakabani zobe yifinya ngendololwane mina ngiyobe ngibhodla indlala kulo mgede engicashwe kuwo. Ukube nginamageja ngabe ngiyazilimela ngiyasaba nokuyoboleka kwamakhelwane iy'ngane zakhona zangihlinela. Zithi inkabi idla lapho eboshelwe khona mina ngisogwadule sengafana nesilwane ngiphila ngamaqabunga omzukulu. Noma ngithandaza ngibheka phezulu ngibuka inyanga yezulu isekwe zinkanyezi siza nyazi lwezulu mina umzukulu kagogo uMaZulu. Ngiyayikhetha inkosi namhlanje umusa wakho Jehova ungembathe nami. Ngihambe ngamandla lokukholwa kwakho kwidwala elibushelelezi bayahluleka abaningi ngowela ngijabhile efuleni wasehuze. Ngaphesheya intokozo yami hleze ngiyoyifumana Nkosi imali efihliwe ngiyoyifumana khona hleze netshe ligama lami lisangilindile Nkosi. Ngiyavuma konke okusemzimbeni wami kusuka olonoleni kuze kuyoshawa ozwanini ngomthunzi wokuphephela ngiyavuma Nkosi. Inhlaba umuthi wasendle awuthathi lutho ngokubaba kunezwi lakho Simakade enhliziyweni zabaningi. Ngiyakukhetha ukusindiswa namhlanje mngani wami ungabusangibheka impela ingishayile yangishuka ndoda. Angisakwazi nokubhala iy'nkondlo zami ngicikoze ngiveze ukusabalala komqondo wami. Ngihlezi ngibhala ngenhlupheko enganangikwazi ukubhala ngamadolo engingawaphathanga. Nami sengiyafuna ukwaziwa ngidume kakhulu ukudlula injini kagandaganda kababushezi usigananda. Iy'nkondlo zami indlala emoyeni njengekhayithi yey'ngane zikabharamba. Abangibonayo babona umama kimi bathi khula Siphiwe ufeza iphupho likanyoko. Siyakubona usahamba ngawo umkhondo wayinkinga emculweni ayibhincela nganxanye amagoso. Basho ngakhumbula Nkosi ngisahudile ikhumbi esibelethweni sakhe. Uma ehlabelela ngangingqaka ngifumbathe kwesomnxele, uma ehaya inkondlo ngingqaka ngifumbathe kwesokuphosa. Ngazalwa ngifumbethe ngazo zombili mntwasemzini. Ngizoyikhala lesililo ngize ngiyolala othulini lomhlaba ngizibuza ngingenakuphendula. Azathi uyangijuqa nje ngisemncane kuze kufayene ngangenzeni isidumbu sakhe angisazi ngawunyama sasele enkundleni yesigameko. Angisakhaleli umphefumulo sengikhalela ithambo nguSiphiwe incwadi kaSonkondlo. Ningixolele ngokukhononda kudala ngingqongqoza. Izihlathi zami sezaphenduka isihosha okwamanzi inyembezi zami kunini igobhoza. Ngike ngizwe kuthiwa isinamuva liyabuka. Sebesine bonke ontanga ngicela ukubuza sengasina yini nami hleze ngibonakala. Python ingcweti esinamuva.